uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele. Pastor Dominic, ngiyacela ukuthi inamba isenza ngoba imember ye-channel kuphela kusongo-9 ekuseni ntambama WhatsApp. Siyacela ukuthi babuka amavidiyo, abantu ababuka amavidiyo bafuna ukulokhu bengifonela kuphela, yabona. Ayikubi ukulokhu ngifonela kuphela, ungayivakasheli i-channel lo. Sibheka la from 9 to 5 ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela. Sibheka la uphupha uJesu. Sisayenze ivideo ngaphambili la sasibheka khona umuntu umephupha nje uJesu, noma uJesu Kristu. Baningi abantu abaphuza uJesu Kristu ngendlela ehlukene, kodwa njengamanje sizombheka nje umbona kuphela. Ayikukhulekela, ayikuthinta, ayikwenzani, sivela nje uJesu uphupha umbona. Yabo, nake singakusho lo uphupha ubona uJesu ngasho into ehlukahlukene kubantu abahlukene. So number 1, ngokujwayelekile uma kwenzeka uphupha uJesu uye ukuthalwa njengophawu oluhle uma izibonakalisa, ngoba lokhu kungenzeka usukhonjiswa ukuthi-ke lindela inhlanhla nokubusiswa ngenhlala kahle okanye inguquko ezinhle ezizofika nokululama uma ugula, nokuthuthuka uma ukuthi impilo ihambe kahle, noma-ke izofana impilo engcono. Abanye abantu baye bembone ngoba kukhona into eyisibusise kuye, omunye kukhona uguquko oluhle oluzayo, omunye impilo uma izoshintsha ibe ngcono uyambona futhi, omunye uma ezolulama. Number 2, ngokwesintu-ke bangenzeka uphupha uJesu kuphawu oluhle uma izibonakalisa. Lokhu ngabiye kusho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi unenhlanhla futhi uzobusiswa ngodumo nokuvelela, uphinde uhlonishwe ngenxa yesiphiwo namandla kanye nobizo lwakho oluza ngenzuza lokwelapha nokukhulekisa abantu, ngoba wena wembethwe isidalwa sobukhosi, kakhulukazi basemanzini. Abanye abantu kubo uJesu uvela ngoba kuzokhona ukuthi uhamba nobukhosi, lo muntu uhamba nomoya wobukhosi benzuza, futhi uzohamba abe umuntu owelaphayo ngemikhuleko kakhulu, ekhulekisa abantu asuke benenkinga ehlukene. Kuyavela uJesu, kanti yena kuzokhomba nje lobukhosi benzuza ubumembethe, yebo. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphupha uJesu kuphawu oluhle uma izibonakalisa, kodwa ngabe uzoveza nje ukuthi kungenzeka uJesu kade eziveza futhi ekuvezela ubufakazi bokuthi ukhona, uma kukuthi kade umngabaza, kade umthandabuza, kade ungakholwa ukuthi uJesu ukhona. Ingavela-ke lolu phawu la ezibonakalisa khona kuwe kuze uye ukungabaza. KukaMathewu 28:17, sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. KukaMathewu 14:31, masinyane uJesu welula isandla wambamba athi kuye, awu wena onokholo okuncinyane, ungabazelani? Sabo, esibheka la uphupha uJesu.